Mbukeli, siphinde sibingelele usangene ohlelweni lwethu. Siyacela usangene ohlelweni lwethu wenze okulungile kwiMasibuyisane TV show. Ucofoze usubscribe, ulike, ushare bese uyakhomenta. Khumbula-ke lona ophambi kwakho mbukeli ukuthi usiyabonga uMfowamkwena. Unsizwa-ke lona zimbiza bafazi ukuthi ugqayipheli ncincisha uthanda ukhetha phumula futhi isafa inkosi enhlanga leader of new year. Bafowethu namhlanje ngihamba ngedwa namhlanje. USontobe akekho bafowethu ngezathu naye eyithile kumele yilungise njengomuntu. So ngithena mina Sontobe mfowethu ngoba mfowethu ubafo ubhalile mfowethu angisale sengithatha imoto ngiphuthume khona eMlazi mfowethu siyoluza udaba likamfethu. Wayesethi-ke khumbula mbukeli ube sethi-ke ucela ube u-anonymous uma umuntu usuke simfihle kanjena ngoba simfihlile usuke ecela ukuthi kube u-anonymous. So indaba yakhe esho ukuthi akafuni ukuthi uyafisa ukuthi yaziwe bese wena mbukeli uyabhala kwi-comment siyamsiza ukuthi kungabe wena ubona ukuthi ngasizakala kanjani. Kodwa-ke igama ngeke asayiveze ya futhi siyabingelela ngabe unjani? Futhi kuyaphela singaza kwena. Siyaphila mfowakithi. Mfowethu singasabi mude kakhulu right. Asivele sihlale odabeni engicabanga ukuthi umbukeli lapha ekhaya selilangazelela ukuluza lolu daba la namhlanje sibhalelele lona. Futhi sho la into eyenzeka sasijabulisile nje nabangani bami kuLesihlanu uqondene kahle vele siholile. Yeah. Sisendaweni-ke yaseMlazi la kwaV. Futhi njengoba sijabulise kube mnandi kube njeya sihlukane nabangani bami. Okay, abangani ikuphi indawo? Sisemlazi kwaV. Okay, Mlazi kaV bhodwana. Ya, kodwa abangani bami bengahlali khona la around eMlazi. Babehlala koMashu, Claremont, njalo njalo. Okay. So manje obviously nje wahlala endaweni ehlukahlukene kanje umuntu nomuntu wayehamba wayene-transport yakhe kahle. Wayenemoto yakhe ahamba ngayo. Okay bhodwana. Okay. Kuthe kusanjalo guys kube mnandi sijabulise kube mnandi. Kuthe mase kumele sihambe hayi savalelesana nabangani bami kwakuhle nje. Hayi singene emotweni ukuthi siyahamba. Mina ngithe mangithi ngiyahamba la kaV. Ngihlangane nomunye ubhuti nje, ubhuti nje othembisayo. Yeah. Angicela ulift yabo angichaze nokuthi kade ephumaphi nje. Okay, ngicela ukubuza. Ngalesi sikhathi ubhuti ecela ulift isikhatsini. Mangaphosisi mhlawumbe kwakuyinto ecishe iboko past 10 ngela ko 11 kanje basebusuku. Ya. Okay bhuti wami ngiyezwa ungaqhubeka. Ya. Uthe kusanjalo hayi ngimbone mthetho lo bhuti hayi ngibe nalokho okuthiwa kodwa manje ngibone ukuthi yabo labo bhuti abasontayo abathembekile. Ya ngase ngibone ukuthi hayi umuntu kaNkulunkulu ase ngimcela ngathi naye ungangena inkingi. Okay. Semaze sisuka-ke ngishaya imoto ngoba vele naye into iyangenza ukuthi ngize ngimthathe ngoba vele wayethe sihlala cishe ngandawonye. Yeah. Sihlala nje khona la eMlazi kwaB. Ya. Asithi hayi sohambisana kuthi wakuhluke nje ukuthi sihlala kaB mina ngihlala ko4 wena uhlala ko12 kaB. Oh ya ngiyazwa bhuti wami. Hayi singabi nankinga-ke sihambe hayi. Ubhuti awonje angixoxele ngaye kahle. Angitshele nanegama ukuthi hayi uDumisana hayi kube right hayi sihambe. Mase la sengizofika ngikhombisa ukuthi okay hayi usala lana-ke yena mina hayi anginenkinga bhuti ungasala. Ahambe sivalelesane kahle naye hayi qhubeke nami ngihambe ngendlini hayi. Fika endlini hayi ngipaka imoto kahle ngiyilalele ngoba vele kwabudlekile. Yeah. Ungabi nankinga. Ngithe mase ngivuka ekuseni hawu ngifuna ukukhipha imoto ngibone phela ukuthi hawu kwenzakala naye. Mangithi ngiyabona emotweni nawo lo bhuti ushiya ijacket. Mase ngithi hayi ngoba vele kube umuntu ongikhombisile nakubo. Athi ngigeze ngiyibuyisele ijacket kubo. Uwenza ubulungiswa. Ya. Njengoba ukuthembana kahle. Ya bhuti wami. Ya. Hayi ngabe nankinga ngigeze ngishone khona hayi. Mangifike ngangqonqoza isikhathi eside nje ngaze kuphendula umuntu ngoba ngacishe ngajika. Ya. Uthe nje makusanjalo hayi siphendule isalukazi sakhona hayi. Ngibingelele nami ngizazise ukuthi kanjani mase ngiyachaza ukuthi hayi ngifike ngilift umfula ebusuku kanje. Wayesekhohle ijacket yakhe ngase ngisho negama lakhe ukuthi hayi uDumisana. Ya. Uma wakhona ngibuka abuka ijacket abuka ijacket. Kube ngazi ukuthi umuntu acishe afike lokukhala. Ngiyibuze mina hayi ngabe kwenzakalani? Mana-ke umama ufike lokhala mayebona ijacket. Ubuka mina abuka ijacket mase
nganoma ucabanga lento engiyishoyo noma kanjani njani ngixakeke nami ukuthi hayi bo kwenzakalani. Wayesengicela uxolo kumama ukuthi hayi cela singene la ngaphakathi khona singaqedeli iy'ndaba ngaphandle. Ngase ngingena-ke nami-ke ngizwa hayi umama wami bese ngichazela ukuthi hayi bo webhuti uthi kwenze njani. Ngase ngimtshela ukuthi hayi mama la ngilifte ubhuti uDumisani ngabo iy'khathi cishe ziyoshayela ko-11 wayesekhontsha ijakhethi yakhe la emotweni yami. Ayi umakhe avesane kube ngazuthi uyamcasula yonke lento engimtshela yona. Mayesethi hayi bo yewona uDumisani phela kade ayishiye mangaphosisi wathi kwabo 2010 mangaphosisi ashiya ngawo lo mfo ngoba yena umama waze washo ukuthi hayi cha yebo le ijakhethi ahamba esamngcwabe egqokile kahle kahle. Ngoba ijakhethi le oyiphethe uphethe ijakhethi yomuntu osefile owangcwatshwa nayo. Yebo bhuti. Hayi ngixakeke nami ukuthi hayi bo kanjani. Hayi umama agcine sengixosha-ke ngibone futhi ukuthi yabo lento ayishoyo umuntu omdala yabo umuntu ongadlali umuntu oyaziyo ngempela into yakhe. Ngibone ukuthi ayifuna ngempela u-serious. Hayi khona ingiphathe kabuhlungu lento kimi nathi hayi kodwa hayi mhlawumbe hayi umama mhlawumbe phela abantu abadala babefele lezo zinto ngithi hayi mhlawumbe hayi zoke ngize ngihambe nayo ijakhethi ngoba phela wanqaba ukuthi ngiyishiye. Manje pho bhuti wami ekuthenini ijakhethi awusacabangi yini ukuthi wena le jakhethi ngoba kuthiwa umuntu ofile ayisali noma egcekeni because phela ukujika kwakhe emuva ungase ube ney'nkinga bhuti wami kodwa ngixolisa ukuphula ulimi ekuhambeni nako qhubeka kwenzakalani? Hayi khona-ke hayi ubhuti uthe mayeqeda ungixosha umama nje mayeqeda ungixosha hayi ngingabi nankinga mina ngiy'tshela ukuthi hayi mhlawumbe hayi umama-ke mayesethi ukuthi noma lo bhuti yena uzoyifikela yena hayi ngihambe ngikhaya. Hayi luphele usuku luthe maluphele usuku hayi sekuyisebusuku sekuyalalwa. Hayi waqale nje ngisacishe ngala kabo 8 hayi yabo nje wangilala ngilala kwemigqibelo kuzovuka kube isonto. Bhuti wami. Hayi ngilala nakhona kwangalaleki ngoba ngacishe mhlawumbe ukulala ngabo o-11 ngishiselwa. Into eyenza ukuthi ungalaleki i-stress noma mhlawumbe khona into eyenzakalayo. Nami sengiyacabanga ukuthi mhlawumbe ijakhethi le la ngabe umuntu ofile ngempela noma kwenzakalani. Sekusenjalo nje wabe ngifikelwa ukushisa endlini. Ayi ngishisa ngijuluke hayi ugcine sebunginqoba-ke ubuthongo. Ayi ngithe ngisalele kwakhala into ecishe ibe yinokho. Hayi ngivuka mangiqalaza hayi akukho lutho. Hayi mina mhlawumbe hayi amaphupho angathini. Phela amaphupho sifike sibe nawo. Hayi ngibuyele ekulaleni. Hayi ngithe ngisalele ngiphuphe lo bhuti. Hayi bo uMdu. uDumisani. Mangiphupha yena ayi ngivuka nakhona ngimphuphi akenzi lutho. Phela nje ngaphupha yena. Hayi ngivuka ngibone ukuthi hayi shuthi lento ebisho umama lapha shuthi iyiqiniso. Hayi kusenjalo iphinde ikhali nokho. Ngilunguze ewindini mangisazi hayi uyena uDumisani. Hayi ngibone hayi bo hayi nami ngibe umuntu-ke ongafuni ukukhombisa ukuthi uyasaba futhi useyazi nanokuthi uwumuntu oyisima kanjani. Hayi mangithi ngiyaphuma kuyena athi hey ungabusaphumi. Mina hayi bowenze njani ndoda ngifuna ukuzokunika ijakhethi yakho le wayishiye emotweni yami usulu ukuthi. Wasethi hey wena awuzwa umthetho wakho wena awuzwa. Banako ubhuti lo uyakhuluma khona ebusuku. Ukhuluma kahle sikhuluma naye kanje ngiyambona. Human being. Kodwa into engangifikelanga-ke ukumbuka iy'nyawo ngoba phela into engike ngizwe kuthiwa iy'puki zona zibi nay'nyawo. Awungifikelanga lokho ngangizama ukumnikeza ijakhethi yakhe. Hayi abe umuntu onqabayo athi hey wena ngithe ubuyisa leyo jakhethi ekhaya ngimi nawo ngoba yindaba kumele ngize ngiyibuyisele kini ngoba manje phela nangu khona nayi ijakhethi yakho wena ongakwazi ukuyithatha wena. Hayi abe umuntu ongisongelayo athi hey wena so wena bhuti wami kufikela nini ukuthi akufiki nothi hey uMdu
Mfethu ubani Dumisane? Dumisane yabo. Awufiki nokuthi uDumisane kahle kahle uyi-non-living thing. Sekungifikelele ngenxa phela ukuthi njengoba uMakha engitshelile nami sengiyazibonela ukuthi hayi bo nangu ngempela lo muntu kodwa manje akafuni futhi nokuthatha ijakhethi ngoba umuntu uma ephila kahle mangashiya ijakhethi yami kuwena bhuti mase sengifika sengizoyilanda ngeke nginqabe ngeke ngithi mina hambise ekhaya. Ya ila ngacishe ukubona khona ukuthi hayi khona ngoba njalo sengizwa nokuthi hayi yabo manje sengijulukile nje ukumuntu ocishe abe seduze nomuntu onelokhuza oney'poki. Ya ngoba phela kuthiwa uma useduze nesipoki kuye kushise erumini izinto kanjalo. Ya ayi nami ngibona ngempela hayi kushube ngempela manje nje kusukela lapho nje hhayi akuvumi ngisabathe ngibuthi gquzu mhlampe into ecishe ingisize nami ngiyolala ebanganini bami mhlampe cishe-ke lapho-ke angimboni ila ngikwazi ukulala nje khona. Bhuti wami ngiyaluzwa udaba lwakho. Kahle kahle ubhuti lambukeli uthi mechaza wagibeza isipoki lesi samnikeza ijezi lamdirector kubo. Mefika kubo ubhuti kubo bathi uthathaphi ijezi lo muntu osashona base bemxosha nomama wasefikelwa zinyembezi ngaleso sikhathi. So bhuti wami mfethu yini mhlawumbe ongathi siyiMasibuyisane T_V show ofisa ukuthi ukusizakala ngayo cause abantu bake besibhalele mfethu ngoba nawe usibone ku-YouTube. Abantu bake besibhalele abanye bayasizakala abanye ngithola ukuthi basizwa ngabantu bukele emakhaya ngawo ama-advice ukuthi yini mhlawumbe ongayenza ukuze ukwazi ukusizakala mfethu. Sicela ukubuza nje umbuzo ukuthi useke yini wazama ukuxhumana nabantu abalaphayo okuzinyanga? Hhayi akuyona inyanga kepha ngaya esontweni leZiyoni ngoba vele nabo bayaprofetha. Wayeka mbukeli lo muntu uyeka nje ngixolise mfethu ukuhleka udaba lakho olu-serious kakhulu but lo muntu uyeka ukuya enyangeni yini ekwenza ukuthi uye eZayoni ekhaya nisindisiwe noma? Ya kahle kahle mina ngikhulele vele ekhayeni esindisiwe kwayikhona nje ukuya kwami eZayoni ngangisengenzela ngoba nami abangani bami bese bethi hhayi since ungafuni-ke ukuya ey'nyangeni mhlampe ungaya esontweni laba kwaseZayoni vele nabo bayaprofetha. Ya khona-ke ngafika-ke bangithandazela base bengiprofethela ngase ngicela usizo base bethi hhayi usizo olukanje bayayibona kodwa lento ya bayasho nabo ukuthi kunento ekanje esisho ukuthi lento leyo isikumina kahle kahle siyisinyama ngoba phela kuke kushiwo nje kuthiwa umuntu ongasekho uma engageziwe uyakabe yisinyama wena. Ya manje shuthi iyona into ababeyisho leyo bengitshela ukuthi hhayi angeke bakwazi bona ukungisiza since bona bengasebenzi ngey'nyanga besebenza ngey'washo nje kuphela. Ya mbukeli uyayizwela futhi udaba likabhuti lapha ekhaya. Mhlampe bhuti wami engicabanga ukuthi mina ngokubuka kwami ne-crew lapha emuva ukuzwa nje udaba lakho. Mina ngifikelwa ukuthi mhlampe uyadinga ukubona umuntu olaphayo mhlampe sikuzame ukuxhumanisa nomuntu olaphayo cause ekugcineni uzolimala kakhulu if uzophika nokuthi nisindisiwe ekhaya. Wena usindisiwe wena Msalufu? Ya mina nje iyona mpilo yami le ukuthi ngisindisiwe. Inkolelo yami. Ya inkolelo. Uthanda ukuba nzima mbukeli. Manje mhlawumbe mangabuza ijezi liphi mfowethu lisasala emotweni noma? Likhona nje lapha ekhaya ngoba kwangifikela khona ukuthi mhlampe angicishe mhlampe ngigijime ngililahle noma ingaphakathi kulo muzi kodwa ngabe ngabona ukuthi eyi ngasuke ngayasaba kahle kahle ukuthi lo muntu kungenzeka abuye esewulaka mhlawumbe uthole kudlula umuntu ayicoshela ijezi ahambe uthole loyo muntu usalifuna kodwa likubo manje leyo nto iyokwenza ukuthi kube nzima-ke kumina ukuthi ngiqale ngithole umuntu lo walithatha iyobe sengibuyisele emuva sekungabona ukuthi okungcono angiligcine mhlampe kuze kuhambe kubo ukuthi ngithole usizo-ke nami indlela yokuthi igcine lifikile ekhaya bobhuti lo. Ngiyacela bhuti wami thina siyihlelo iMasibuyisane T_V show. Ukhona umkhulu esike sahlangana naye ngokudlule ekuthiwa umkhulu uGandaganda engicabanga ukuthi ukuwuyena umuntu olapha ngokwesintu lapho umbukweni nawe ekhaya. Engicabanga ukuthi mfowethu udaba lakho luyadinga ukuthi siliqhubeke lihambe
sithole umkhulu gandaganda. Okwamanje ngeke ngithi simfonele because uwumuntu obhizi ngalezi y'khathi, kodwa ekuseni kumele sizame ukumfonela bhuti wami ngoba sekuntambama bese sibuyela kuwena. Umkhulu gandaganda sinaye kwamashu. Oh ya. Ya, sinaye kwamashu. So into ebesiyicela nje ukuthi zama ukukutholela yena, angazi noma ukanjani ekuthenini ulapheke because uyadinga ukuthi ulapheke. Ya khona nami sekuze kwangifikela lokho ngoba manje ngiyabona ukuthi hhayi le nto yokungalali ekhaya angisazizwa nami nguwumuntu o-right, angisazizwa njengomuntu ophilayo njengabanye. Because manje le nto yokuhamba ucela ukulala sengize ngiyabona ukuthi hhayi cha, uma ngafika umuntu ongafika nomuntu omthembile because manje yabo enye into engike ngayizwa kuthiwa kuye kwenzeka ukuthi uhlangane ney'nyanga ezithi ziy'nyanga kodwa azizona. Ya manje ngikhalela ukuthi-ke ngidlale ngemali yami ngigcine ngasasizakalanga. Kodwa-ke uma wukuthi-ke njengoba kade usushilo ukuthi umkhulu gandaganda kangisiza, kwangithokozisa nami lokho kakhulu. Bhuti wami ngicabanga ukuthi kuzomele thina siyi-Masibuyisane T_V show sizame lapho umbukeli ekhaya ukuthi imali ubhuti ekwazi ukutholela yona kagandaganda. Somuza umkhulu gandaganda ukuthi yena ulapha ngamalini, yabo ngoba uyena umuntu osiza ngabantu, akathwalisi washo, akathwalisi kepha ulapha ngokwenyama. Ya, siyabonga kakhulu bhuti wami. Engicela ukukubuza nje, uyasebenza wena? Le nto le ayiku-afekthanga le time, uyasebenza? Yebo bhuti, eyi iyangi-affect-a yona nje kakhulu ngoba manje le nto, yabo le nto ukuthi uma ngingalali kukhona into ohlala uyicabanga. Ya. Awulalanga ebusuku, phela ukulala nakho kubalulekile ngendlela yakho. Because yabo uma ungalalanga ufika emsebenzini ucabanga nalo Dumisani lo ongafuni ukuthatha ijakhethi yakhe. Ya. Kuningi nje nasemsebenzini beze bayabona. Ngesinye isikhathi nje ukubona emsebenzini banginikeza kuthiwa hhayi khululeka bhuti ungahamba uyobuyela ekhaya uyophumula. Ngizibuze mina ukuthi mhlampe ngabe yini le benze nje, ngibuye ngibone ukuthi mhlampe bayabona ukuthi ya. Mbukeli, ngizwele lapha ekhaya udaba likabhuti. Esizokucela nje nawe ukuthi ufake ikhomenti yakho, ngabe kukhona ofisa ukumsiza ngakho ubhuti, usibhalele thina sobe sesiphendula siyi-Masibuyisane T_V show. Okuwukuthi okwamanje ubhuti asinawo amandla okuthi simsize, kodwa uma ukhona nawe sibambisene nawe mbukeli, uzosinikeza indlela, usivulele imikhahlandlela. Khumbula-ke lona ophambi kwakho uSiyabonga, umfowabo kaMkwena, ubafazi baqoqaqephe umusha uthando, ukhetha phungula amathe isihlapha ngikho semhlanga ngenze ithofu yini. Bafowethu ngihamba ngedwa namhlanje, sisacela ucofoze u-subscribe, ulike, ukhomente ukuze uzokwazi ukuthola iy'nhlelo ey'landelayo. Okunye futhi bafowethu, ama-perfume ayatholakala, sidayisa ngama-perfume. Ngabe ufuna umuthi wamakoroshe, ama-perfume ayatholakala. Sibonge kakhulu sesivala bhuti, siyabonga. Ngiyakubonga mina bhuti, ngingakuthokozela ukusizwa yinini.